Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngegama likaYise nendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uYise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sifunde encwadini yokuqala kaSamuel isahluko se-15 ivesi ye-16 kuze kube amashumi 23. Kuleyo mihla uSamueli wathi kuSawuli, "Mana, ngikwazise inkosi ekukhulumile kimi namhlanje ebusuku." Waphendula wathi, "Khuluma phela." uSamueli wathi, "Nakuba wawumncane njengoba washo, wena uqobo, nokho wenziwa waba inhloko yezizwe zakwa-Israyeli. Inkosi uSomandla yakugcoba, waba inkosi ebusa u-Israyeli. Inkosi uSomandla yakuthuma yakuyala yathi, hamba uqothule abantu abakhohlakele abangama-Amaleki, ulwe nabo aze aphele. Pho kuya ngani ukuba ungalalelanga izwi lenkosi, kepha waphanga impahla, wenza okulichilo emehlweni enkosi na?" uSawuli wamphendula uSamueli wathi, "Qhabo, ngiwulalele umyalo wenkosi. Ngaya lapho inkosi ingithume khona, ngaletha u-Agagi inkosi yama-Amaleki, ngawachitha impela. Kodwa abantu bazikhethela izinkomo nezimvu ezinhle kakhulu empahleni ephangiweyo ebizochithwa. Bathi bayozihlabela inkosi uNkulunkulu wakho eGilgal." uSamueli wathi, "Kanti inkosi iyenanyiswa imihlatshelo nezethulo yini kunokulalelwa komyalo wayo na? Bheka ukugcina imiyalo yayo kuhle kakhulu kunayo yonke imihlatshelo, nokulalela kuhle kunezethulo zamanoni ezinqama. Ukuyidelela kufana nokukathaza nokuphika inkani, kukanye nokukhonza onkulunkulu abangesibo. Njengoba ulahlile izwi lenkosi uSomandla, nayo isikululahlile wena, ungabe usaba inkosi." Eyithandwa zami, uma siyibuka kahle le ndaba kaSamueli, uSamueli uya uSawuli uthi kuyena, "Ngivumele ngixoxele into uNkulunkulu ayembulile ngawe. uNkulunkulu ukukhethile ungelutho, wakuphakamisa wakwenza inkosi." Usho njalo uSamueli. Uthi ucele into eyodwa, ukuba uhambe uyoqotha izwe lama-Amaleki, kodwa wena awenzanga ngemiyalo yenkosi. uSawuli uyayiphendulela enkosini uthi, "Kodwa Nkosi, nginqobile isizwe nenkosi ngayithumba. Abantu kodwa onginikeze bona, yibona abathathe izinkomo nezimpahla nakho konke, bathi bayokwethula elathini lakho elingcwele." Ziningi izinto ezenzakalayo kule ndaba. Eyokuqala ithi, uNkulunkulu kunendawo akubeke kuyona ngoba nakhu ekwethemba. Kunomsebenzi akunikeze wona ngoba nakhu ekethemba. Kunomndeni akuphe wona ngoba nakhu ekwethemba. Ngakho ke ngiyakwazi yini
ukwenza lokhu uThixo angibekele kona? Ngiyakwazi yini ukulungisa lokhu uThixo akufunayo nakufisayo ngempilo yami? Ngoba phela ithandwa zami, akuve kulula ukuthi mase ngikutholile engicele enkosini ebese ngiphila impilo ephambene nesibusiso engisifumane enkosini. Le ndaba ibalekile kumina ngoba kukaningi sicela kuNkulunkulu athi uma esesiphile ebese siyadikibala sibaleke simshiye. Ingakho kubalekile ukuba siqonde ukuthi isibusiso masingaphenduki sibe isiqalekiso. Engikuthole ngenyembezi zonxusa mangaphenduki kungilimaze ngelinye ilanga. Okunye engikubuka kubaluleke namhlanje uNkulunkulu asibizela kona, asikhombisa kona inkonzo yabantu esamba nabo endleleni. uSawuli inkinga yakhe amadoda ahamba nawo, amadoda ahambe nawo okuyiwona adale ukuba abe senkingeni akuyona namhlanje. Ukuba uSawuli behamba namadoda amhloniphayo emsaba uNkulunkulu, bebezowagcina amazwi kaNkulunkulu. Abantu esamba nabo endleleni ngazi banjani? Abantu esamba nabo endleleni ngazi bayakwazini ukuhlonipha uNkulunkulu? Kunabantu esihlangana nabo endleleni, esiphilisana nabo endleleni, kwezothando, emsebenzini, esikoleni, emphakathini nasebandleni. Abanye babo kuthe ngokufika kwabo empilweni zethu zaguquka impilo zethu. Abanye sifundile ukuphila impilo enhle nengcono, okuthi makhulunywa kuthiwa ngokufika kwasibanibani empilweni kasibanibani uyabonakala umehluko. Usibanibani usekhulile, usibanibani kuyabonakala ukuthi lo muntu amtholile uyaphila, lo muntu azwana naye uyena omsizayo. Kodwa futhi kuyenzeka kube khona abantu esizwana nabo ebese besenzisa okulichilo namahlazo namanyala, baphile impilo esingaphilanga ngayo nesingayifundiswanga emakhaya ethu. Labo bantu bayingozi ngoba sigcina sesiphila izimpilo zokubajabulisa, sesiphila impilo esiphambene nemithetho kaNkulunkulu. Khona inkonzo uNkulunkulu ayivusayo uSawuli ngoSamuel, uthi kuyena uNkulunkulu, anginendaba namanoni nemhlatshelo yakho, engikufisa kuwena ukuba ungilalele, ungihloniphe, ugcine imiyalo yami. And ibalekile leyo nkonzo empilweni zethu. kuNkulunkulu ngisakwazini ukumlalela? Ngisakwazini ukwenza ngokufisa kwakhe? Kodwa siyibuyiseni lento siyenze empilweni zethu. Khona abantu uma besakhula bengenalutho bezama, akuve bebahle behlonipha, bemazisa omunye umuntu. Abathole umsebenzi, abaphumelele empilweni, labo bantu baphenduka izilwane,
baphile impilo ebe impilo abayifihlile yonke leminyaka uze ubone ukuthi kakade lo muntu ubephila emangeni ephila into engesilona iqiniso. Lento iyangithinta ithandwa zami, bangaki abathe ngokusebenza kwabo bakhohlwa amakhaya, babalekela imindeni, bahluleka ukusiza, bahluleka ukuveza uthando. Masimnxusa uNkulunkulu Somandla abe nathi asibusise, asivikele, asikhanyisele, asilungisele lokhu thina esikonile ngobuntu bethu. Makahlahlemelise uNkulunkulu Somandla, makazivikele, asikhanyisele, indlovukazi yezulu isinxusele amandla negracia elivela kuNkulunkulu Somandla, yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe uNkulunkulu wami, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka ongangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho. Ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemkhuleko nangemsebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla. Ulonde nabo bonke ngifanele ukwakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Amen. Mahlemelise uNkulunkulu Somandla, ngivikela, ngikhanyisele, uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.